ukuthi angifuni ukuthi abantu badideke. Yikona ngenza le video nje. Ngoba ngifuna ukuthi kube khona abantu othola ukuthi balokhu besontile nje. Balokhu bathi ba spiritual nje, kodwa balokhu be poor and broke. Yes. Khona abantu abacabanga ukuthi mawu spiritual mhlambe sekumele ukuthi ukhohlwe indaba yemali. Ukhohlwe imali into esavumelana ngayo ukuthi it denotes i-value, i-exchange, means of any exchange. Yes. Akukho lutho nje olutheni ngayo. So ayishintshi lutho imali, ayi-add lutho futhi ayithathi lutho. Phela nje yenzani yenza ukuthi sikwazi ukucommunicate in terms of i-value. Lalela ke. Yabo mina nje ngoba ngikhuluma ngespirituality la. Ngithenga ngayo imali. Kunezinto engizenza mahala, kunezinto ezikhokhelwayo. Uyayizwa lonto. I-business model operator ngokuthi wena kunama problems owasolvayo in the community that creates a demand, and then people are willing to pay for those services because they see value in those things. Into emenza ukuthi umuntu angathengi ukuthi akathandi noma akanayo imali yokuthenga. Finish. But lokho ukuthi ufaka immorality kulento, imali ayisebenzi ngemorality, imali isebenza ngama principles. Ukuze ngicacise kahle lento ngalesi sikhathi, ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ngicabanga ukuthi le opening remark engivule ngayo it sets the record straight nje from the word go. Ukuthi what I'm about to talk about right now. Yabo? Mfethu, la ibikhona inkinga futhi inkinga isekhona. Ithini inkinga? Ithi inkinga lana kune game edlalwayo yemali. Money is a game, right? Bese ithi inkinga futhi ke le game edlalwayo kukhona abantu abangama losers. Mina ngiqanga ngutshele ukuthi athina ama characteristics nama features egame. I-game inama laws. I-game ine score. I-game inama losers and winners. I-game inani isebenza ngesikhathi, stipulated time. Yes. So manje abantu lokho bebengakwazi. Yabo, abantu bebengayibuki lento ngaleyo ndlela ukuthi money is a game and isebenza ngama principles. Yes. So we made people aware of those things free of charge. Bayizwa lonto. Free of charge. Because the information ayikho limited to. There are other services that can be monetized. Angizwa yizo lonto. Because mfethu nawe uyazi ukuthi izinto zishiyana ngama levels emhlabeni, singakhohlisana. Izinto zishiyana ngama levels. Eyani le information yamahala eyokuthi lo okuwukuthi yena kanayo imali unesikhathi asebenzise yona akwazi ukuyi-uplift. Kodwa lo ongenayo ongenaso isikhathi kodwa onemali uzosebenzisa imali. Angithi yabo? That is why izinto zihlukana kanjalo. Kube khona ama resources amahala, kube khona ama paid services. Angithi ayizo lonto. Lento ihamba kanjalo. So wena lokho kubona ku-valuable ukuthi ukukhokhela uyakukhokhela. Uyazwa? Uyakukhokhela lokho kubona ku-valuable uma unayo imali yokukhokhela uyakukhokhela ngoba ubona i-value kukona. Ngiyabona. So ndihlukaniswe kahle. So ngangifuna abantu ukuthi badideke bese bemixa lento spirituality beyimixa angazi nani. Ngoba ngisho ukuthi i-philanthropy le ukuba i-philanthropist ngeke ngize ngisho kanjalo. Ngoba uba i-philanthropist you give, but ugive kwakho futhi kunendlela okwenzeka ngayo, akukho haphazard. Yabo? So angazi ngakufanisa nani. Ngoba ilento ethi ekugcineni agcina umuntu athi spiritually agcina scam abantu ngoba akafuni ukuphumela obalo ukuthi kahle kahle la into engiyidingayo la ngiyayidinga imali la angidingi imali la. Uyayizwa leyo nto? Agcina enza njani? Agcina ekushaya ngenqathi kodwa manje bekukhokhisa. Yabo? Akakutshela ukuthi yena kahle kahle la uyadayisa la yena. Akakutsheli lonto. Yabo? Akakutsheli lonto. Kanti uma ku clear ukuthi kunama services that you pay for, it's that one is clear. Clear nje, ayikhulumisi. Angithi uyasebenza, uyahola. Khokhela ke into ekhokhelwayo. It's that simple.
Why? Ingoba loyo yabona nje human design, is human design ngambulelwa mina yona ngaba directed ngaze kufika umuntu ezongintroducela yona kwalandeleka ihuman design ngaze ngafika kuyona ngafike ngayifunda yabo dedicate isikhathi sami ngayifunda ngayiunderstand ngihola wona umoya ngoba phela ziningi izinto ngiyifunda ezinye ngigive up ngishiya phansi. Today ngisahleli kuyona futhi ngiyayithanda and I'm willing to be better and better kuyona. Ngithi yabo it's a paid service, that's one. Yabo it's a paid service, that's one. At the same time I still do teach people ngayo futhi freely. Yabo ayikho into efihliwe manje le nto yokumix ukuthi uspiritually nokuthi kumele ungayifuni imali izinto zenza mahala zonke kahleni bafethu ukuba delusional lokho hayi ayibe clear nje leyo bafethu ukuba delusional. Angithi nasinika le information ukuthi wena ibe spiritual aligned, yes, bese uyahamba yokwakha imali. Angithi le nto esifunayo manje umuso sokunika information ukuthi ba spiritual aligned bese sithi hamba uyophisana ngama talent akho nangama passions, hamba uphisana ukuba delusional lokho. Okwamanje sisasebenzisa le token sivumelene ngayo, yes, and into esiyenzayo la we make you ukuba aware of le game le edlalwayo. Sikunikeza information ukuthi iba aware of le game edlalwayo bese uba namalokhu ngani wazi ama rules okuyidlala ukhona uluze. Manje inkingi ikuphi lapho ke? Akuyishintshe phela into ukuthi igame ukuthi sesishilo thina ukuthi kuvele kuthatha izinto kuthi uzokhokhela nanku umoya manje, uzokhokhela nanku amanzi manje. Aza amanzi usawakhokhela amanzi, ukhokhela iservice. Amapipe abo bekulandela wona lapha awakhokhela amanzi mahali lezo zinto. Na umoya ukhokhela la. Kodwa mase usuthatha oxygen usufaka la kwena uyawukhokhela lo moya. Yes. Ku create ukuthatha zona lezi zinto ezila emhlabeni umuntu azenze zibe nevalue bese uyayikhokhela. It's simple. Nawe siyakutshela ukuthi igame uke leyo. Sikunikeza ngisho i-shield yokuzivikela kwi-game. Sikunikeza ngisho ama resources okuzivikela ukulalela. Siyakwazi ukuthi la kwi-game sicreate i-demand obungazi ukuthi exist uyithola usuku in a pitfall. Sikwenza uba aware of those things. If when you see value in what I'm doing, then kuma services akhokhelayo be free. You cannot receive if you can't give. Kwazi lokho. If you can't give, you can't receive. It's that simple. That's also That's also a principle. Yeah, imali. Akufuneki ukuthi ucabanga ukuthi izinto zonke kumele zibe amahala nje. Akufuneki leyo nto yamahala. That is why nakuwena bazofuna izinto mahala. Yabo? Ngoba manje asikakabikho kulesi sigaba sokuthi izinto sekukhona amanye ama means of exchanges now. Asikakabikho kuleso sigaba leso. Yabo ukukutshela mina ukuthi wenzakalani. Ukuthi ngikutshela ukuthi what is happening lapha behind the scenes. Lokho akukwenza ukuthi ube nemali. And you constantly mhlambe starving and suffering kuma debts, maloni, buying things that you don't need. Telling you what is happening will not give you money. I'm telling people now ukuthi they should invest. We are still going to do our due diligence lapho. Sisazoba practical on YouTube njengoba ngithi abantu abafuna uba ama-members ababa ama-members YouTube uzo practicalize ngizobe ngipracticalize izinto ku YouTube la ku TikTok. I keep on talking, I keep on making you aware, and people they testify ukuthi you have helped me. I do give mina ngemali engireceive. I do give in a very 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 controlled manner. Yabo, in a very very controlled manner. Angeke uzokwazi ukungiphokelela ukuthi ngigive. Awukophoqa umuntu agive, kodwa umuntu kumele azazele ukuthi uyagiva futhi ugiva kuphi. Mina I decided not to give esontweni. I decided to give kubantu abasuke bexakekile. That is part of giving. Yabo, la ukuthi angigive khona uholo umoya ukuthi give, and that's how money comes. Ngithi ayizolona. So lapha ku YouTube so practicalize izinto, and ukuba imember kuzokuvulela kolunye uhlobo lwani le content. Yabo, ungafuni futhi uba imember akuyona futhi inkinga la futhi akulona icala ngoba ngikuchazela ukuthi member so besenzani. So practicalize asenza ama spiritual practices. Sikhulume kuningi engiplan ukuthi sizokwenza lapha. Kodwa futhi at the same time there's a free content as well. Lokho akumile. You can build it from there. Baningi abantu ababe right nge free content.